noma isimo simanzonzo thozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Mfana ke tunogwatsha siyizwe mfowethu sikukhonzile kakhulukazi mfowethu siyisizwe samaskandi. Angifisi ukubala ey'ntatheleni ey'khona ukuthi wena umuhle ngani kuzona ngoba zonke zinhle, futhi uma sekufika isikhathi sazo siyozitshena ukuthi wena wawumuhle la, wena wawumuhle la, wena wawubheda la, wena wawubheda la. Mfowethu kufanele uwazi ukuthi isizwe samabhinca siyamvikela umfana noma umuntu osuke ekhulele kuso. Isizwe samabhinca ngeke futhi size sikulahle lo, ngeke size sikulahle Gwajo mfana. Iphuthu bile nalo sokutshena futhi nalokho ngoba ingane engasolwa ikhula ingazi mfowethu. So nje sizokusola mfowethu, futhi baningi sophuma ngobuningi bethu sizokusola. Abakuthandayo bazokusola, abangakuthandi bazokucindazela. Kumele ukwazi lokho. Uzohluleka kulesikhathi okusona manje, uzohluleka ukubona umuntu okukhonzile, uzohluleka ukubona umuntu ongakuthandi ngoba ongakuthandi uzokucindazela, okukhonzile uphoxekile, uzokhuluma amazwi abuhlungu. So ulapho, and umuntu okukhonzile mubi ngokuthi mfowethu ngalesikhathi usenza kahle akakutsheni ngoba usuke ebona ukuthi uzobona, kodwa uqhamuka ngalesikhathi sewenze kabi bese kutshena ukuthi bengikukhonzile mfana, buwenza u1 kahle, wenza u2, wenza u3, wenza u4 kahle, usuyigejila, usuyangiphoxa, ngibhlungu ngawo, uyabo. So Gwajo mfowethu ngeke singakusoli ngane yasekhaya, kodwa futhi kungekho mfowethu obungakwenza, akukho obungakwenza, akekho umuntu ongayisebenzi imali, akekho umuntu onqaba imali. Abantu bakwazi ukwamukela imali beyobulala. Kangakanani ke wena ungeke ubulale umuntu? Ubuzoyinqabiswa yini wena ngoba umsebenzi obuwenza ubukwazi ukuthi uma ubuya kowenza ukwazi ukuthola ubuthongo ebusuku ulale kungafanga muntu. Kangakanani ke mingakanani, mingaphi noma mingaki imisakazo noma amaphephandaba noma TV lapho khona esithola khona izinamba, simemezelwe izinamba abantu abasuke bezosiqola, kodwa lowo muntu uma esesolwa ukuthi uyaqola ukuqondwana naye qo lowo muntu lo, wena uzithole usuphakathi kwesimo esifaka igama lakho kodwa esingakufaki wena. Kushuthi washawa experience, watatazela, wangazi ukuthi wenze njani. Ngiyathemba ukuthi mfowethu ufundile, futhi ngiyakutshena mina abantu ngeke baze bakulahle Gwajo uma wakwazi ukwenza into singakwazi mfowethu. Kangakanani ke ukusibuyisela kuwena sesikwazi. Lonto ikhombisa ithalente, lonto ikhombisa ukuthi umsebenzi wakho uyawazi. Uma uzokwazi ukuthi singakwazi ufike endimeni sikwazi, sikholelwe futhi entweni oyisho. Kangakanani ke sesilazi iqiniso lakho. Ngephutha elilodwa ubani ongalenzi iphutha, ubani ongalenzi iphutha. Njengoba ngibala nje mingakanani imisakazo la abantu bethola khona izinamba beyoqolwa, kumemezelwe izinamba, kubezwe inyanga zizo interviewer ama-hours, hlela ama-hour imisakazo. Uthi njalo ngolosithathu uthola leyo nyanga leyo, egcineni kosuku leyo nyanga yavela ukuthi iqola abantu. Lo msakazi into yenzayo awuzange uzoyiphendulele ngoba uyazi umsakazi ukuthi wenza ibhizinisi wona. Uma ukhokhelwe wamukela imali. Ubukadweni ke wena Gwajo, ubukadweni ke alikho iphutha elingako engathi mina ekutheni wena utelevise into okhokhelwe ukuthi uyitelevise. Angiliboni iphutha elingako mina lapho. Iphutha mfowethu obenalo ukuthi mawusolwa noma kusolwa umuntu mfethu obeyazi iqiniso bekuwena ku-King Park. Ake ngikhulume nje esimweni sakho no-King Park ngoba isona esikhombisa ukuthi siyakulimaza. Umuntu obeyakade azi iqiniso between inkulumo yakho noBhaka bekuwena mfowethu naye uKing Park nobabili. Ekhona umuntu okhola uKing Park, ekhona umuntu ozothi wena muthulile akhola ukuthi ayikho lento eshiwo uBhaka. Akusona sonke isimo mfowethu kufanele siphume siyidefend, kakhulukazi if wazi ukuthi ubhekene nani.
ngoba amandla abhakazi yowena. Yabo, amandla abhaka kuhle kwesinye isikhathi ukuthi iside le story kutholakala esisodwa mfowethu, ukuze uzokwazi ukuwina nalabantu abakholelwayo entweni yakho, ukuthi kungenzeka nalabantu abangamkholwa ubhaka kulento ayishoyo ubawine labo bantu, ngoba bebekhona abantu abathi ayikho lento eshiwo ubhaka, ubhaka siyamazi. Yabo, ayikho lento eshiwo ubhaka, bebekhona labo bantu labo. Kodwa ukuphendula kwakho kugcine sekumkhandela nasekuthini agcine sevezela nabo-ke laba abakholelwa kuwena ukuthi lo muntu enimkholwayo nje, ngenxa yokuthi umchallengeile. Awumchallenge mfethu umuntu usuke ephethe iqiniso ngawo, kakhulukazi uma ukwazi okusuke kungakuyena. Ngcono uthule, lazi wena naye, ngoba nalabo abasuke bemkholwa kodwa basuke bengekho 100% sure ukuthi iqiniso lento. Ubhaka siyamazi bafowethu, ubhaka nje siyamazi. Ubhaka uma uhlala eThekwini uyamazi ubhaka, uma ukhulele nje eThekwini umazi ubhaka, uyamazi ubhaka, uyazazi izinto ezinto ubhaka, uyayazi futhi into engayifuni ubhaka. Since sesimazi nakuma social media usuyayazi into ukuthi akafuni ubhaka into ezomchallenge. Yabo, ngoba even nabo labantu asuke ebhekene nabo isikhathi esiningi abamchallenge bona, abamchallenge, kugcina kulimala nina kanje kwaJobe. Umuntu oneso elijulile uzobona ukuthi kwaJobe wena buwenza umsebenzi wakho okhokhelwa wona ukuthi uwenze, akukho okuningi noma okuthini okurong okwenzile. Yabo, so nje mfowethu sethu sithina nje la kumaskandi mfowethu, excuse me, sisakukhonzele ngane yakwethu, sisafisa futhi ukuthi uqhubeke nomsebenzi wakho, kodwa ungenzi amaphutha afanayo. Lapho bona khona ukuthi wenza iphutha, siyathemba ukuthi kusuka manje uzowuhlonipha nawo umsebenzi wakho. Ithuba kubantu usazolithola. Abantu mfowethu bayaxola, abantu bayadlulisa kakhulu. Kungakufaki nje lokho enhlizweni ukuthi wena uzibone ngathi mhlawumbe abantu sophinde bakholelwe kuwena. Sakholelwa kuwena thina gatsho singakwazi, sohlulwa yini sesikwazi. Yabo, so nje mfana kithi uphambukile njengengane, uzosolwa njengengane, uzoshawa njengengane. Konke okwenziwe enganeni ukuthi ikhule kuzokwenzeka kuwena. Lokho ngikutshenela ukuthi mina ungafile engathi khona umuntu okuathekayo. Bavumele abantu, yana kubantu, ufike uxolise mfowethu, ubatshena abantu ukuthi uyaxolisa, usayingane, uyakhula, uyakhiwa. Ingane yakhiwa isizwe vele, ingane yakhiwa umphakathi. Uzokhula mfowethu, ingxenye yokukhula le. Awukwazi ukukhula ungalimalanga, awukwazi ukukhula ubuhlungu ungabazi, ngoba uyothi usumdala uthi usuzwa ubuhlungu bese ukhala kakhulu, bese simangala ukuthi ngoba mdala nje yini emkhalisayo. Yabo, so nje mfowethu ilokho nje ngikushoyo.